mphakathi unamandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazona ngoba mphakathi emakhaya ukuthi ningakhohlwa ukuthi umkhulu uyeza futhi khona eGoli kwaNdongazaduma babukele emakhaya emhla ka30 umkhulu uzobe sefikile babukeli khona lapha kwaNdongazaduma eProtea Glen ngase Engine Garage babukele emakhaya ihouse number yakhona ithi 356652 so bese sifake babukeli lapho ku screen sakho usenzele show ukuthi asikejanga ndawo asichanga eceleni ngoba nayo singawayazi kahle kakhulu ngekhanda babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi futhi siyadlula asimile siyadlula siyakhona lapha yana eCape Town eKapa lodumo babukele emakhaya sizofika khona ngomhla ka1 nje so bese sifike qathatha khona eCape Town babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi umkhulu Dr Dubi Yaposa aphinde futhi atholakale ocingweni nambeni yakhe leniyazi umkhulu wethu sonke ke babukele emakhaya umkhulu abantu abahluphekile umkhulu abantu abadinga usizo lona babukele kusizwa ke ofike kuqala babukele emakhaya nozimisele futhi ngokusizakala hayi onesikhathi sokuganga ozofuka afake imibuzo eminingi efuna just nje ulwazi kuphela babukele emakhaya ake siphinde simbingeleleke umkhulu siphinde simamukele naye kuhlelo lakhe babukele emakhaya sawubona umkhulu siyabingelela nawo sanibonani yebo mkhulu hayi umkhulu Dube lo namhlanje la ngikhulume ngokunye okuthephecelezi yebo mkhulu ngajwayele ukuthi ngikhulume ngako isikhathi esiningi kunalento lena yokwaliwa yebo intombi yalinsizwa noma insizwa yalintombi yebo mkhulu bese ayisayithanda besathandana kahle awumunye athi ayisasiyahlukana seliphelile uthando yebo lento ke lena ke mase ngithi ngiyakufuna ukubuyiselwa intombi kufanele ngokubuyisele lesikhafulo esefoni okusikhafulo esishesha kakhulu sefoni mase ebuyile kusumbuyisile ngalesikhafulo sefoni ngawo lo muntu wefoni uyamshaya ngaphakathi uthatha igazi uqhumbela lo muthi lo bese uyamdlisa yebo mkhulu umshaye ngaphakathi ke kunoma yikuphi ukudla azokudla yebo kuze uhlukane futhi nezinkinga ungaphindi ube nezinkinga mase ibuyile ngoba phela uzobe yahambe futhi uma ukuthi okwenzanga futhi ukumbambezela yebo ya kufanele ukuthi ke lana ke uthole omunye umuthi mawuthole lo muthi lo uzoba wena ke usiyaphalaza ngalo muthi engizobona umuthi nawo wangaphakathi yebo mkhulu usiyaphalaza ngalo muthi musukhipha lo mhlaza ophalaza ngawo umdlise ngawo lo mhlaza lokho kwakho ukuthi ke uma ehlangana nomunye umuntu ngeke aphinde amthandi noma umuphi umuntu ngeke akasamthandi usemthandela ukuthi nje uyambona hayi ukuthi aqonywe uyena yebo mkhulu lapho ke kwakho ukuthi ke uzohlukana nokuhlupheka lokusikhalela la ukuthi usuwaliwe intombi yebo noma usuwaliwe isoka uzohlukana yonke onyanyaka uthatha umphalaza kodwa uphalaza ngawo uphinde futhi umdlise ngawo lapho uqedile ke ungetholi yebo mkhulu ya okusho ukuthi mkhulu mase umnikezile lempahla le wamfaka wamshaya ngaphakathi mkhulu akabuya saphinda abheka abanye abantu asemacini usesebheke wena wedwa umuntu nombukayo akambukeli ukuthi angaba intombi uyibukela nje udadewabo umngani wena ngomuntu ya yinhle lo nduku yebo ya siphinde ke uphinde futhi umcuphe futhi ngangenye futhi ozothi moya kuyena uyiphuze yebo musu uphinda kuyena ngakusasa musu ucaba inhlanga la enkabeni lapho kwakho ukuthi methi nje uyaqondana nomuntu nje vele ophe kube simanga ophe kusimanga yebo ya lo mpikisi isihlukene ngeke beyihlangane izindlela lezo zokucuphe abantu yebo mkhulu bayafika abantu abalaleli befike bekhala abanye befuna ukuyibulala uma befuna ukuyibulala abantu kanje
siyayibona lento mina ukuthi idalwa yini. idalwa ikuphi umsuka wayo. Nali yakhe phela leliyajuba lela abathaka ngalo sikhiphe ngayo ikhishwe inhliziyo la. Uthake ngawo umuthi. Yebo. Niyazi-ke nonke ukuthi ijuba aligawula ngamakhosikazi amaningi. Yebo mkhulu. Inkosikazi-ke eyodwa. Yebo. Uma ehamba lo nkosikazi oyedwa, ijuba sesenkingeni-ke bandla lapho ijuba sihlala lodwa lingaze liyofa, hlala lodwa likhuluphale libe ngaka aliphinde lithande. Yebo mkhulu. Futhi yingwe esithaka ngayo. Yebo ingwe mkhulu ikati lela sehlathini mkhulu mkhulu. Yebo ikati lasehlathini. Yebo. Lo ma sithaka ngalo lo kati lela sehlathini. Nalo futhi ngome ithando unkosikazi oyedwa. Uma sephumile lo nkosikazi mase eshonile, ayibuye icabanga ukuthi ngabe igani. Nomama ke le ndoda kuma isithole lezo ithako. Kuba njalo nakuyona iphinde imbono omunye umuntu. Yazi ukuthi nje unkosikazi wami munye. Mekwashona emhlabeni kuphelile ngayo. Yebo mkhulu. Kodwa ke nginesombululo ke saloko ukuthi uma seku inkingi umuntu esefuna ukuyibulala kanti wathaka ngayo wathola ngalezi zinto engikhuluma ngazo. Yebo. Ikhona imithi yokuphalaza ongaphalaza ngayo. Iphele yonke lento uhlukayo nalento. Umuntu wakho mase umthande nje ngendlela yokuthi eyiyona. Yebo. Hayi ukuthi ufoswe lezi zinto lezi ilwanyana zokufosile ukuthi akube nje. Yebo. Umthande nje ngendlela yakho. Enhle. Phalaza ukhiphe yonke ukuthi iyaphuma lento. Ayikutho. Yeah. Ake ngiphinde ngibuze futhi la mkhulu. Mhlambe mkhulu ke ukuthi mhlambe sekukhona umuntu mhlambe mkhulu indlela leyo thizeni wena onenkinga ehlukileke nalena mkhulu. Othi yena nje mkhulu cha mina namhlanje mkhulu ngifuna nje ukuhlanganisa ke manje abantu bami ababili not oyedwa nje mkhulu mhlambe ababili mhlambe sebekhona mkhulu ufuna ukuthi bazwane mhlambe nje into enjengesithembu mkhulu noma mhlambe ufuna ukuthi baphinde noma bengakohlangani kodwa akubenzi ukuthi bazwane bangadingelani bebeqala ukubonana bashana. Uyamnika mhlambe mkhulu umuthi mhlambe ofana nalona noma oseceleni mkhulu uyakwazi ukuthi asizakala umuntu ofana naloyo. Ukhona umuntu okuhlanganisa isithembu. Yebo. Isithembu kuhlanganiswa ngendlela nje eningi futhi ezingabe nzima nje elula. Nokuhlanganisa nje futhi izingane zakhe ekhaya ukuthi zizwane zihlangane kahle. Yebo. Ukhona lo muntu. Yebo mkhulu. Lapho ke wosa inyama ebovu yenkomo. Yebo. Uyose mase kuthi ngale cele nomuthi wakho osokhile nje mhlawumbe odolo 5 liters ofaka ebhakedeni enamanzi yebo mkhulu. Zihambe ziyodla ingane ngale wena uyasala ngala uyocisha lo mlilo. Yebo. Isithembu sakho kwenzeka kanjalo ke. Semthing yebo mkhulu. Semthing. Ingane zakho ziyazwana noma nesithembu sakho siyazwana. Yebo. Ungaxoxwa nawe uma ukuthi ukhuluma into abangayizwa kahle. Yebo. Awusicacisele mkhulu ukuthi ucisha nje umlilo. Yebo. Umlilo ucisha umsindo olekhaya egcekeni. Bayayidla ngalabo nicisha umlilo awubadlisi ngalutho ayikho into obenzayo. Ucishe umlilo ngalomuthi yebo. Ucisha umlilo kuphela. Isihlangane ke indaba. Yebo mkhulu. Zikhona ke nezinto. Yebo. Emva kokuthi ucishe nje umlilo omkhulu kusho unqe intuthu ibheke phezulu ngawo lo muthi lo osokhile. Emva kwalokho akubuye kuphinde kusuke ukukhuluma mhlawumbe egcekeni. Uphelile uthuthuva lekhaya ucishile la wona. Umndeni wonke. Yebo. Wasewakini. Ungawuhlanganisa umndeni ke manje. Ungawuhlanganisa uma ukuthi niyazwala mhlambe nabafweni. Icisha umlilo nje nina kuphela mkhulu. Wonke labantu bothandana labantu bozala nje ngokuthi ngicisha umlilo. Yebo. Ihlangana kanjalo ke indaba. Ake siphindeke futhi sithi ke nanku ke manje umndeni usuhlangene manje ususiqoqile isithembu sakho kumbe usushadile ngalomfazi wakho njenganejuba ke umuntu. Yebo. Nazi ingane sezibulawa indlala ke manje mhlambe awusasebenzi nawe mhlambe uyadayisa mhlambe wenza nje. Yebo. Nginike nje lo nto kufanele kuze bangabulawa indlala abantu. Yebo. Ngiyacabanga ukuthi niyawazi amahlala. Yebo mkhulu. Amahlala ke igaqangala nje engakanyana. Yebo. Ngokuvamileke abantu bajwayele ukuthi balimbele amakhola ngamakhola mhlawumbe amakhola o5. Balimbele kodwa basuke beyimbeya linjalo.
Yebo. mina ke ngiyashintsha ke manje ngithi ke kufanele kuhlele kukhona ukudla le ekhaya Yebo. kungalanjwa le ekhaya imali ingene le ekhaya Yebo. thatha leli hlala ke manje umbe umgodi uthathe impuphu uyifake phakathi Yebo. uthathe irice ulifake phakathi Yebo mkhulu. ehlaleni Yebo. uthathe noma inkomo uyifake la phakathi nobhotisi ufake la phakathi angithi ke manje sokudala ukudla ekhaya kungaphinde Kulandwe, yebo mkhulu. abantu baba lenkulu sisengaka imali ezingena le ekhaya Yebo. futhi ngamanye amazwi ungathi uthwele ngathi hayi akuthwele ihlala le into zakho zohlezi Mkhulu. zime kahle into Yebo mkhulu. ngikhiphe endlaleni ke manje ihlala Yebo. sebenzisa ihlalo ugqibe emzini wakho ubhekele Inhlangothi eziwu4. ihlala nje ngeke ibe sondele phezu Yebo mkhulu. into sizozenzekela kuzokwenzeka yonke into ifuna ukwenzeka izokwenzeka into indlala ngiphelile Yebo mkhulu. ya ngiyaninga ngoba nabalandeli bami abanye ngeke bayithola ngoba phela bangilandela Yebo. Aba-subscribe mkhulu. Aba-subscribe mkhulu batshele ba-subscribe emakhaya. Yebo, yebo, yebo. ihlala ngeke mina ngosele ihlala ngokunika uzozakhela wena ihlala Yebo. ukuthi futhi ngehlala enza lehlala kodwa ngitshela ngonyoko zakho ukuthi uboneni Yebo mkhulu. Yebo. Onenkinga akabuka ivideo ongabambanga kahle ongazange kahle akaphinda abuka ivideo uba ngeke usayichaza mkhulu lena. ungalokhu uthwala leko mhlaba uyalengana uyothwala koMozambique ngoba zokunika ithi ifike ibulala abantu ekhaya uzothatha plan bese beshona ngoba wonke umuntu unendlela yakhe ekhaya musubabulela abantu ubabulelana Manje mkhulu imali uzoyithola uyidlini obani ngoba abasekho. Yebo, yebo. thatha ihlala ke wenza lento Yebo. abantu ekhaya ndodakithi Yebo mkhulu. Manje mkhulu ake ngibuze yini le eyenziwa yihlala naleli rice nophuthu nako konke omkhulu ukufaka lapha phakathi. Yini le lo mlingo wenzakala kwenzakalana lapha phakathi? imithi phela isebenza ngamagama ayo Yebo. lokuthiwa yihlala Yebo, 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 yebo. lihlala lisuthi nalo kuneyinhlamvu la phakathi Yebo. lihlele lisuthi alilambi yabo ihlala ke lisebenza ukuthi lihlale ligcwele lisuthi Yebo. noma futhi uma ukuthi umbele emakhoneni lo muzi akubona umuzi ongasuka noma kanjani Yebo. ohlezi Uzohlezi ukhona. Yebo, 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 yebo. noma yini ukuthi mhlawumbe namhlanje usuyasuka usuya kweyindawo kulela sonto uyaphunda yabo Uhlale ndawonye. Yebo, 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 yebo. ungalokhu wehla wenyuka kuzothiwa umanqwanga milimbuya ngoba Wehla wenyuka mkhulu obambeki. Yebo. so la ukuthi usemthwalo ukuthi usemzimkhulu yabona nje ukhipha ingane esikoleni Phani nonyaka. Yebo. Baphela ukhipha ingane ukuthi hayi sesiyahamba la sengixabene nobani sengihamba ihlala lebamba leyonto ukuhlale la ingakho ke nalo wakudla njengokuthi uhlale kukhona nawo. Yebo. ehlala kuhlale mkhulu. Yebo. ungapheli ihlala lelo Yebo. hlala kukhona imithi isebenza ngamagama Awu. Yebo mkhulu. Yebo, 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 yebo. ukhipha into enkulu kodwa uma ungayazi imithi amagama ayo kukhona ukuthi ungathaka izinto ezinjengalezo. Yebo, yebo. Uthakwa ngamagama awo. Yebo. Hayi babukele emakhaya nezwela ke namhlanje futhi umkhulu ukuthi uphinde uyayishubisa indaba usitshela futhi okunye okujulile omngala umkhulu usevela athi thasi nje manje na akusafani nakuqala babukele emakhaya sevela athi thasha khipha unyawo nizwe ukuthi cha impandi iyadlaliswa idlalisa kanganani babukele emakhaya ningakhohlwa futhi ukuthi siyeze eKapa lodumo mhla ka1 sobe sesifikile lapha yana kwaMakoti eGrandfontein babukele emakhaya siphinde futhi sitholakale ngomhla ka20 mhla ka30 eGoli kaNdonga ziyaduma babukeli nakhona sobe siphinda senza lezo nisheshe nifikeke babukele emakhaya ngoba kuye kube khona isimo sokuthi abantu sebebaningi kanti indawo nakho
yakhona laphayana eGoli ayikho kahle abantu sebebaningi sebehleli sebegcwele indawo lesisuke sisebenzela kuyona nisheshe nifike ukwazi futhi ukuthi ufone kusa eli umkhulu uyakwazi ukuthi deposit imali yakho futhi umkhulu ayilindele ngakakulindele esazi ukuthi uyenza sekulungisele zonke into zakho okwenzeka nomuthi sekulungiselile ngoba nomuthi nawo uya-odwa kwesinye isikhathi babukele emakhaya uyatholakala ngendlela zawo ehlukile ngendlela lezo babukele emakhaya ningakhohlwa-ke futhi ukuthi ni-like ni-subscribe ngoba ukusubscribe lokhu kuyasebenza babukele emakhaya kwenza ukuthi phela umkhulu uma eposte ivideo yakhe ikutshene ifoni yakho leyo ephathayo ukuthi hayibo ngumkhulu esefake enye ivideo futhi entsha gijima uyoyibuka uphinde ubuke ungasaleni ngemumva ukhulume ngevideo endala ngoba umkhulu ubuye azikhohlela angasazi ukuthi usukhuluma ngento oyisho sekumuphi konje unyaka noma isiphi isikhathi babukele emakhaya ke mina ngumbono kaDula Sibongo ningakhohlwa ukuthi niyongibheka nangale futhi kwikhasi lami ezomdabu babukele ezomdabu TV uzongifica ngiphethe zona futhi izinyanga kanye nezangoma lapha kaMtapune uTapune la uthanda khona uCaphune la uthanda khona la ubona khona ukuthi kuyazwakala uthathe ngoba ziningi zimboziwe babukele emakhaya zibondiwe khona lapha na kwezomdabu ake siphinde sivaleliseke mkhulu sibavalelisa babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi umhla ka-30 yebo iseGoli yebo mkhulu ngasenjini garage ePortfriars yebo kuthi ngomhla ka-3 kuya kwa-4 akaleki kahle sizobe sise eCape Town yebo mkhulu estopini kaMakhodi yebo lapha eCrantfontein yebo mkhulu sebesilapho ngomhla ka-3 noma ngomhla ka-4 yebo akuphithizele babukele emakhaya sibone ngabantu beqhamuka umuntu angafuni sesihambile ngoba siyahamba babukele asibona bokuhlala kulezi ndawo umuntu akaqhamuke eli nento ayifunayo asho kusa eli futhi kumkhulu kuze umkhulu ezokwazi ukuphatha phela ukumakhasakhasana lana ngoba kuni kuyasala ngemuva kwazi ukuthi akuphathe umkhulu eze nabo wena ngesikhathi usakudinga kusa eli usho nje kusa eli babukele emakhaya hamba noMantokomane ufambatsha makhuphuka Mantokomane hayi still no daku zozo wena ungajaha ukhosikeja mfana sekhothi impembe yomini